ngiwaridi yazi. Yini manje? Khona uyibona ngi-underpende yami izolela inini la ngaphandle. Yazi nami ngithi ngimi ngiyi-1 izolo ngineke ibra la ngaphandle. Cabanga nje. Mangithi hla angitholi ibra yami. Hayibo, ayiwanda ziyaphi lezi zinto yazi. Nama ngibona i-underpende skole. Angayibheka skole nazi. Ngaze ngakhathala skole. Wabheka i-underpende skole waze wakhathala. Nawe Thepang ulahlekelwe. Hayibo. Hayi kusho wonke umuntu ulahlekelwe ke. If nawe ulahlekelwe ibra yakho, ulahlekelwe i-underpende yakhe. Izolo nami ngicela ukushuka impahla lapha. Ngineke overall yami le yebruko lapha. Hawu mangibuya futhi gone. Nama mfado. Yo ngiwaridi manje yazi. Hayibo. Ayiwanda kwenza kanjani? Ene mina ngithi ithule uwe ke made. Angithulanga into zabantu mina. Angilwa ngisho. Hayi made uyathanda ukulwa nawe. Yo. Futhi isikole semele sineke la endlini. Kube ngathi kuse hostela kamnandi yazi. Hawu yaphaphuke wangena wabona ukuthi baneke endlini. Ngiyakutshela sikole. Yona sikole awazi next yazi. Buza mafado. Hawu yakhuluma shem. Yadlala mafado yazi. Ayiwanda nje into zethu sikuphi manje. Ayiwanda nje. Azayiwanda. Yena ngazowenza njani ke mina ngoba kusasa kumele ngiyele ebeach shopping. Kufuneka overall. Sekumele ngihambe manje ngizule ngifuna nama overall. Hayish. Ngiyabuya sikole ne mafado. Ningabi worried ne. Ngiyabuya manje ne. Tingineke leskipa sami la ngaphandle. Shawo moya sibe worried tatazele yazi. Alright ke Thepang ngabe nami ngiyakunika nje uyonginekela into zami. Hey. Okay bye. Ashem sesalahlekelwa shem kule Jaridas siyalahlekelwa kamampela. Yeah man. Yeah. Man. Hayibo Thepang. Uthe uneke iskipa mosla. Yasibona sikole ngisineke kamnandi kanjani. Siwaridi man. Sishawa moya sosheshe siwome esikole ne. Angisiboni mos mina. Hayibo sikole. Asikho. Hayi, athi ngazingeni. Yo man. Yo. Hayibo Thepang yini manje? Hayibo sikole uye man. Ha. Asikho iskipa sami manje yazi. Hayibo serious? Mafado. Usikole ufihla iskipa sami yazi. Hawu fast kanje. Ngathothi usikole ufihla into zethu mafado yazi manje. Ngathothi uye vele uthatha le into zethu. Hawu umuntu wanyamala kwaphuma yena kwanyamala lesikipa manje. Hayi. Yo man. Ayombheka vele. Hayi sikole mara. Athi nami ngizobheka lapha. Hayibo. Where are you now? Sikole. Ufuna iskipa sami mele ngihambe manje yazi. Sikole mara yazi. Hayibo Thepang. Asikho leskipa yazi. Hayibo siyephi leskipa manje? Ayombheka ngale Thepang. Ngasothi uyothatha le into zethu yazi. Hayi khona. Hayibo. Charlie. Ndodazi, ngidinga overall man mfowethu yazi. Izolo nginike overall la. Hawu, mangithi hla ngiyabheka futhi angitholi eTradini. Man angiboleke overall man ngizakuthengela ama BI4. Awunayo mfowethu. Eish, awanazo zama bani manje. Alright ke mfowethu, akusana ndaba man yazi. Eish, mafado. Nawe ume Thepang yini manje? Konje yini nansika mafado? Angizwazi lapho uthini nansika mina. Hayi, angiyazi uthini nansika. Hayi awuphume kimi tu. Awuboni phethwe istress la. Yo, mafado ungangikhumbuzi yazi. Yo, nami iskipa sami kunini ngisifuna mafado angisitholi. Sikole vela kusuka uthatha into zethu vele sikole. Asuka wena uyathanda ukungisuka. Angisho ukutshelela kahle izolo ukuthi akusime ngithatha iskipa sakho, akusime ngithatha into zenu. Asuka ngazongisukela mina. Eish, sikole indaba uthi lesa skipa silahleke amaqeda ukunyamalala wena sikole. Eish, mina noma mafado usacabanga ukuthi sithathe ngemistake, maybe usibolekile yazi. Wawucabanga ukuthi yimi. Ngoba ngiziphumele kahle izolo ngikubuzile mangiphuma la. Ngathi, hayibo unikephi iskipa? Uthe usinike eTradini ngisho. Bese sinyamalela ngazi thatha obani nami. Ungazosola mina la. Angendawo mina lapha. Uthi ngiboleka le overall kulo baba lo inkinga lo baba unuka ikhwapha man. Cabanga senginuka ikhwapha eTaxini indlela yonke la. Ngawari mafado uyazi. Ngathi khona umuntu oyibolekile le overall yakho yazi. Uzoyibuyisa amaqeda ukuyisebenzisa mafado uyazi. Mata uvile. Yo sikole ngiyamuza umkhulu nangiyeza. Mata. Gogo. Khameni mkhulu. Khamini mkhuluza yazi. Uthiwa ngena. Ngqongqoza usavulelwa. Eweke. Ndiyangena kamandi. Khameni bamfundisi. Awu. Ninjani? Asikho right man. Salahlekelwa kulamalanga azini. Yo bamfundisi asikho right yazi ungena sigwatile umoya wethu phansi. Hayi silahlekelwa kakhulu. Thepang
Ya uhamba uyodlala tu. Sikhulume nomuntu omdala. Ya baba yini emkhuluza nama yafadune. Bye. Mama, nawe tata, ndinilethele izindaba ezibhlungu bese nivile ukuba kukhona umphefumulo apha ohamba utata weba impahla zabantu. Yo bamfundisi ungasayisho ke leyo. Ungasayisho. Thina siyalahlekelwa. Nini izolo nami benginekile, uThepanga nini bekanekile, ubaba kaThepanga naye nini bekanekile. Salahlekelwe into zethu asizazi thatha ubani. Mama, nawe ulahlekelwe. Tata nawe. Ayish, bamfundisi sizoyithini le ndaba mara. Wena kaze ngubani lona? Ayish, yangikhathaza emoyeni nazi bamfundisi. And bese ngithola ngisho ipeace job. Ngithi ngizama abantu la efonini abantu abanama overall abanawo. Wona bamfundisi awunawo. Tata, ngabe ndinayo, ngabe ndiyakunika. Tata uyabona nawe tata, ndihlezi ndinxibe impahla yodwa, andinalutho tata. Tata isono ngawe tata. Ayish. Yo abana ngizozama bani manje? Tata, isono lesi ingabe ngubani wenza lento man? Abanye abantu abananhliziyo, abana heart, abana liver, kubani ungenza into enje? Athatha iskipa somntwana, i-overall, ibra, uzayisaphi ibra? Into zakhona zilahleka manje. Uyineka manje mawuthi kla ngaphandle awuyitholi. Uzibuza ukuthi ubani loyo. Ufaste ngalo ndlela ukuthi maybe uhamba ngescooter vela hluthe nje. Izinto zinyamalala same time. I wonder ngubani lo senza njena man. Qinga nje mama, izolo nawe tata. Hayi man, ndifuna ukuya enkonzweni. Ndishuka itayi yami, ndibeka phaya elayinini. Mbayi. Xa ndithi hayi man, khawuthi ndothatha itayi, ndinxibe, ndiyesontweni man, ndikhumbula unyana kaYesu. Man ndithi klap, gone, imkile itayi man. Mani. Yo uyasiqeda shem lo muntu akafuna usibona sinempahla. So thina sesihamba sigqoka ama plastic la ngaphandle. Thina sesihamba sesingqunu. Ingabe ngubani usenza njena mani? And you are rich man. Hayi salahlekelwa kwamampela. Lo muntu ufuna nje masimthola simenzeni. Simenzeni into angakaze ayibone. Sisamthola lo muntu man, singamshayi, simyekelele kuYesu. Kade ndichile ukuba andihlelanga man. Hayi siyabonga shemba umfundisi ngokuzosibheka azi. Siyajabula nathi emoyeni. Sesiyakhuthala at least akusithi kuphela. Bengithi hayi thina ke mebathathela thina kuphela kule lokishi. Hayi siyabonga shemba umfundisi ngokuzosichecka shemba. Ningabi worried man. Khululelani moya. Khawuthi nginishiye nganzama papa yini ne. Enkosi. Yo hayi mkhulu uyasithanda shema azasuke kude kanje azositshela amadazi mina khona into engisolisayo la. What if uyo lo mkhulu uthatha into zethu? Hayi mara singamsukeli uyamazi lo baba lo. Ngavela sekavela la dli manje. Mina ngisikhulume ngaye kakhulu yo. Ara yamsola lo mkhulu. Cabanga nje ulahlelwe itayi. Hayi. Ubani ungathatha itayi mara? Ngathi bangaka abantu abangasonti la. Uqala le A kuye B. Hayi lo mkhulu ngathi unamanga nje ngimtholisisi kahle lo. So sebandifumane. Sebayifumane lezi impahla zabo. Umkhulu kanje usho into zethu. Nina ndaba rich mna. Ngimsolile yazi. Baba yini mani? Ngisifihle cala ngakho. Yo, okho skole. Yo, mafado, nawe skole. Azi skole mafado, ngizumkhulu. Athi huye otshontsha into zethu la. Hayi wena TSHEPANG usho ukuthi umkhulu enoshile wena Israel. Yo, hayi nami ngizwe ngamthembi man azi. Umkhulu uthatha into zethu. Hayi, hoyi. Usho TSHEPANG umzwili washo kanjalo. Serious phela nasi. Nasi. Mawucabanga TSHEPANG, simenze njani? Asimenzeleni itrap yazi. Ya, sinike izinto lapha simhobe la ewindweni. Nizombona. Yazi. Ngono simtrebe once sibone ukuthi uye na. Ya, simhobe nje la, simgadeni. Singaphelwa abantu eGoli. Yo, yokugcina sifaka ama plastic phela manje. Yasudlala lo mkhulu. Singaphela phela. Guys, sisemtrepeni ke ethi ngibeke le jezi lapha. Ngilineke, maybe uzoza. Ya. Sithembele ukuthi uzoza manje.
Yo, asithembeni ukuthi uzoza ke. Sishaya ngathi sikhiyile la. Ya, Tshepang, check i-coast lapho, ungitshele Makeza. Ungitshele Makeza ne, check i-coast lapho. Skol, khoba lapho skol nazi. Skol na mkhulu skol na. Ndathatha kamandi. Vula skol na. Ya. Hayibo mfundisi. Molweni mama. Ya mkhulu, ya sikubambile yazi. Ya bekujezi la mkhulu yazi. Buyisela mkhulu, buyisela. Hayi. Ngiyalibheka man. Ihle. Quality. Ya, sikubambile kamnandi. Ukathatha into zethu yazi. Siworried ngawe manje. Wena. Lingikhumbuze nami. Hawu kanti uwe mkhulu uthatha into zethu. Ubhabhayini ne. Bye bye. Mama. Hayi bonjour.